Abazali banemibono ehlukene KwaZulu-Natal mayelana nokubuyela ezikoleni kwabafundi ba grade 7 kanye no grade 12. Abanye banombono ukuthi kumele babuyele labafundi ezikoleni kanti abanye bathi cha, akukabi isikhathi sokwenza lokhu ngenxa yesifo iCovid-19. Lesifundazwe sinesibalo esiphezulu sabafundi ezweni njengoba belinganiselwa ngaphezulu kwa 2.8 million sebebonke. Bengizothi mina uhulumeni akaqale ngoliphela kuvula ishamthetho eCape Town. Uvule amasonto sibone eqale ukuthi kuyenzeka yini wayeqale efuna ukuqala nje into efuna ukuqala ngengane zesikole efuna ukuriska ngeimpilo zezingane zethu. Asikwazi ke manje ukuthi esikhathini samanje zithi ibalo inyuka ukuthi kufiwa ngapha nangapha bese thina sidedela bethu abantwana ukuthi abaphume. Abanye bayavumelana ke nesinqumo sikahulumeni. Uma ngenzeka kuyakhona izinkinga eziba khona umnyango wezempilo nawo ubukeka ukulungela ukuthi ungakwazi ukwelekelele. Izikole kumele zivulwe ukuze izingane zethu ziqhubeke zofunda zingalahlekelwa ilonyaka lo ka2020. Isiphathimandla esifundazweni zithi ukuphepha kwa wonke umuntu kuseqhulweni. Sisebenza kanzima ukuthi singalindi umhla ka1 ngoba othisha afuna babuye ngesonto elizayo, so siyafisa ukuthi mangabe bebuye othisha baphinde babuye futhi ezikoleni eziphephile ngoba impilo yabantwana impilo yothisha ilaqala khona ukuthi funa sifikele impilo. Owengamele ezemfundo kulesifundazwe umnumzana ukwazi Mshengo uthi uyaqhubeka umsebenzi wokulungisa izikole esiqikelwe phansi ngalesikhathi se-lockdown. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC iseThekwini.